Siyanibingelela nonke balaleli. Makube kini umusa nokuthula okuvela enkosini uNkulunkulu wethu nakwinkosi uJesu Kristu bazalwane. Lolu hlelo yizwi lenkosi yethu uJesu Kristu. Lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu. Kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Bazalwane, uNkanyiso Bright Zulu lokhulumayo, ngihamba nomfowethu umhlengi Zondi. Sizothanda ukuthi kubo bonke abantu abalalele ukuthi nibe namaBhayibheli enu, ikakhulukazi labo bathi bayakholwa uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zabo, ukuthi nibe namaBhayibheli kuze sizoba nokufundisana sonke, siqonde imibhalo engcwele eyizwi ekumele siphile ngayo egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kubo bonke abantu abalalele abangenawo amaBhayibheli, sizothanda ukuba ni-download amaBhayibheli emafonini enu kwi-App Store. Kulabo abazothanda ukuxhumana nathi mayelana nenkonzo yombhabhadiso egameni likaJesu Kristu, ukuba nithathe imininingwane esoyishiya njengamanje, nalabo abanemibuzo ngeBhayibheli bengenakho ukuqonda, uNkulunkulu mayivumile uthathe imininingwane esoyishiya ukuze uzoba nokuphenduleka. Mase kuba yilabo abanofakazi ngemisebenzi kaNkulunkulu empilweni zabo emangalisayo oyinkosi nomsindisi empilweni zethu, ukuba nabo basithathe imininingwane esoyishiya njengamanje. Sizoqala nge-email address. I-email address ithi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. Silandelise nge-cellphone number noma i-WhatsApp number 066 566 9245 066 566 9245. Intumayelo ziyatholakala zonke ku-YouTube, lapho khona ungahlala ulalele neBhayibheli lakho, uhlolisise imfundiso lefundiswayo kulezi indawo esihlanganyela kuzona, simdumise uNkulunkulu emasontweni noma kumathempuli angcwele. Ku-YouTube ihandle uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Uzobe usukwazi ukuthi uthole zonke izintshumayelo ngokuphelele kwazo. Ungakhohlwa ukuthumela abazalwane ohlanganyela nabo kuzo zonke indawo ezingcwele la simdumisa khona uNkulunkulu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa ukuthumela namalunga omndeni wakho kuze ezoyizwa imfundiso ephilileyo njengalokho umoya esho emabandleni. Bazalwane, sizocela ukuvula ngomkhuleko, simbonge uNkulunkulu Baba wethu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho Nkosi yethu Jesu Kristu. Umbuso wakho mawufike empilweni zethu sisemhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhla isinkwa sethu semihla ngemihla. Izwi lakho Nkosi, ngoba umuntu ngeke aphile ngesinkwa senyama kuphela, kodwa ngamazwi onke aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. Usiphe namandla okunqoba isitha sethu uSathane, oyisitha sabazalwane omangalela abazalwane kuwo wonke umhlaba, ocingayo abazalwane ebhonga njengebhubesi. Kepha Nkosi, siphe izwi lakho, imfundiso yakho engcwele, sigcine imiyalelo yakho nezimiso zakho, sithembekile kuwe, sikusaba Jehova, ngokuba lokhu kungokwabantu bonke, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, yena oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Ngoba umbuso nodumo kungokwakho, namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Bazalwane, angikho ngedwa njengoba sengishilo, ngihamba nomfowethu umhlengi Zondi ozobe sihola embula imfihlakalo ngokwembhalo engcwele kwindodana yakhe uNkulunkulu wethu uKristu Jesu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Siyambonga uNkulunkulu ngaleli thuba. Bazalwane, yamkelani umfowethu umhlengi Zondi. Amen. Amen. Senibingelela bazalwane
egameni lenkosi uJesu Kristu ongumnini nomsunguli webandla labangcwele nomqali nomphelelisi walencwadi esiphilayo yobulungiswa. Siloke sithule ukubonga nokudumisa kuye uJesu oyinkosi yamakhosi. Siloke sithule bona ubufakazi ukuthi munye uNkulunkulu ongenamphelekezeli, ongenayo umhlangabezi, ongenaye futhi oseceleni noma osemva kwakhe noma ngaphambi kwakhe, uNkulunkulu oyedwa njengokusho kwembhalo. Siyambonga uJehova ngamandla asinike wona ngokuba umfundisi oqotho nolungileyo nomelana neqiniso, nomele iqiniso, ungathi omelene neqiniso, omele iqiniso kuze kube phakade, othembekile kukho konke. Anginayeke umfundisi wami engimthanda kakhulu ngaphandle kaMoya oyingcwele, lo esamthenjiswa. So uma unomfundisi wakho ozifelayo ngaye ukuthi uthanda umuntu ngaphezulu kaNkulunkulu, angathanda uma ngabe kuthiwa ushumayela kahle kangakanani, kepha kuyena wakho ungukaNkulunkulu. Izwi alikhulumayo likaNkulunkulu iyona into ekumele uyithande kakhulu kunokuthanda umuntu, ngokuba ligcina seni obsessed. Angazi obsessed ngesizulu. Ngesizulu bathi yini ukuba obsessed? Phambanelwa nje. Ukuthanda kakhulu okwasemhlabeni, umbhalo uzuyasho ukuthi bathanda okudaliweyo kunomdali. Inkinga leyo ekhona emabandleni ukuthi abantu bagcine sebethanda abafundisi babo. Uthanda kuthiwa sithandaneni, kepha hayi ngaphezulu kaNkulunkulu, ngokuba ugcina sowubeka umfundisi wakho njengoNkulunkulu ukuba noma esekhuluma into engalungile wena usayida naye, awukwazi ngisho umkhuza ngokuba uyasaba. iBhayibheli masikholwe size sifinyelele kuMoya oyingcwele, sikwazi ukuthi sibonane naye face to face, ubuso nobuso, ngokuba kusho ukuthi lokho izinhliziyo zethu kufanele zihlanzeke, singatholakali sinokusoleka ekukholweni kwethu. Siloke simbonge njalo kuMoya oyingcwele njengaliqiniso. Iyasho incwadi, ongiphi incwadi yaJohane sahluko 16 from verse 13. Linye izwi ekumele silizwe, izwi likaJesu kuphela. Ngiphe incwadi ngokukaJohane isahluko 16 verse 13. Yes sir. Kepha nxa esefikile yena, uma esefikile yena umoya weqiniso, umoya wani? Umoya weqiniso. Uma sekufike umoya weqiniso, umoya wenkohliso yilo okwenza ugcine sowukhetha abantu obathandayo ukuthi ngiyamthanda ubani kakhulu nobani, ubani ushumayela kahle nobani. Akuyo ndaba yakho le. Uyalizwa, uyalenza izwi, ngokuba uthi umbhalo masingabi abantu abalizwayo izwi kepha singalenzi, masibe ngabantu abalizwayo bese bayalenza, ngokuba kukusiza ngani ukuthi ujabulele ukuthi uyalizwa uzube excited esontweni, ugxume ubhekele ujampe ujuluke ube manzi ukhulume ngezilimi uhayize, kepha egcineni izwi awulenzi, awulisabi izwi. Yokusiza ngani lokho? Ngokuba sonke simelwe ukuma phambi kwesihlalo sobukhosi, siyahlulelwe ngemisebenzi yethu nangenkambo yethu kulomhlaba esiphila kuona esiyizivakashi, ngokuba asihleli unomphelo lemhlabeni. Ngakho ke umoya oyingcwele ekumele siwuzwe ngaphezulu kwami mina ngiveseli elibanga umsindo ngamandla kaMoya oyingcwele, ukuba ngiqwashise wena ukuthi wena uphume ekonakaleni kwakho nokuhamba ngemidlinzo engcolileyo nakho konke ububi obenzayo nokungalungi okutholakala kumuntu. Kumsebenzi wami lokho ngiyakuvuma kumsebenzi wami, ngakho ngimi la ngikhuluma ngalezi zinto zikaMoya oyingcwele. Ungathandi mina, iBhayibheli lithi ungathandi izwe nemisebenzi yakho. Hallelujah. Ungathandi mina, thanda izwi kakhulu. Uma ungase uthande izwi kakhulu, then uzoyibona inhloso
yokushunyayelwa nokushunyayezwa. Amen. Yezindaba Amen. ngokuba uma kufa umuntu omephambi kwepulpit wena uthanda yena izwi ungalithandi uma esefile wena ukukholwa kwakho kuyancipha ngokuba lo umthanda kakhulu akasekho. Iyona into ekumele sigweme leyo. Thanda izwi. Amen. Ngaphambi kokuthanda umakhelwane umyalelo uthi othanda uNkulunkulu wakho. uNkulunkulu izwi ngelakhe. Uma uthanda izwi uthanda uNkulunkulu. Uma sewukwazi ukuphila ngezwi usungakwazi ke ukuthanda umakhelwane njengokuba nawe uzithanda. Ngeke usakhetha wonke umuntu oseduze kwakho uzomthanda ngothando lukaMoya oyingcwele olungakhethi olungenabo ukuthi ke ngithanda lo ngithanda kancane lo. Nasezinganeni zakho ukwema lokho ukuba yini fanele wazi ukuthi sonke siza kuma phambi kwesihlalo sobukhosi. Ingakho ngifuna ukuthi ngiqhakambise kakhulu ukutshela ukuthi thanda izwi. Izwi kakhulu lizokufundisa izinto zonke zikaMoya. Uma uthandaza ukhulekela zonke iziphiwo zikaMoya oyingcwele. Awukhulekeli kuphela ukuba uphume ezinkingeni. Uthandazela ukuthi uMoya oyingcwele akunike amandla ukuthi uphume. Ungabi namnyuki. Lokho kufunwa ngokubekezela, ukuzila ukudla nokukhuleka. Nokucula amahubo kaMoya oyingcwele uzithobe uyeke ukuziqhakambisa nokuziphakamisa. Ukuba uMoya oyingcwele uza kwehlisa uma uphapha. Uma uzithoba uMoya oyingcwele uyakukhuphula. Ukuba yini ufuna lokho ukuthi kube uyena onamandla okuphakamisa. Ngokuba uma uziphakamisa wena amandla akhe ayaphela. Siyambonga uNkulunkulu ngabaprofeti bakhe. Abangcwele asinikile lembhalo engcwele ukuba sibe nayo ukuze sikwazi ukufinyelela eqinisweni lonke. Siyamsaba uNkulunkulu ngokuba siyamthanda. Uma umthanda unkosikazi wakho noma umkhwenyana wakho noma izingane zakho noma wena ngane uthanda uma wakho uthanda imiyalelo yakhe uqala ngokuba uma uthanda imiyalelo uzoyilandela. Lokho kuuthando lukababa wakho noma likama wakho ukuba wena uhambe ngezindlela ngokuba imibhalo isho njalo ithi ugcina imiyalelo. Lokho kuuthando lokhombisa ukuthi uyahlonipha uyasaba ukona. Yezwa indaba ngokuba sonke sikumele ukwahlulelwa simele ukuma phambi kwesihlalo sobukhosi. Izingane ezingahloniphi ezihloniphayo, abantu abadala abangahloniphi abahloniphayo, abakholwayo nabangakholwayo. Sonke simele ukwahlulelwa. Uthi umpostoli Paul uma umuntu eshumayela umsebenzi wakhe uyakuhlolwa emlilweni. Ngabe igolide, isiliva, ukhuni noma ngaba amaphepha. Uma kungamaphepha kuyasha bese kuthi uma lo bekade shumayeza amaphepha esha amaphepha yena uyakusindiswa kusho amaphepha lawa athi uma ade shumayela egolide laphumelela ukuthi lisurvive emlilweni uyakusindiswa bese athola umkomelo yena lo obekade efundisa igolide. So into esikela yona ukuthi ungabi ngamaphepha ubumlilo wamaphepha. uJesu uyakhuluma ngomlilo wamaphepha ekhuluma ngesifanekiso somtshali ohamba etshala bese imbewu iwele endleleni, enye iwele ematsheni, enye iwele esikhotheni, enye iwele enhlabathini evundile. Le wele endleleni yilomlilo wamaphepha esikhuluma ngawo. Le khona lifike liwizwi lithi ngakuhlali kahle sajabule esontweni mephuma usathana thatha yonke into. Bese kuthi lo wele ematsheni naye futhi ufana nomlilo wamaphepha. Ngokuba izwi limila kancane ngokuba limile ematsheni lapho inhlabathi yakhona ingajulile afike ilanga liphume kube ngathi liyamila bese liqhamuka ilanga bese liyahla kuphele ngezwi abuyele emsebenzini yakhe yokungcola bese kuba yilelo liwele esikhotheni lingene esikhotheni lapho kumile khona nameva nokhula. Ilabo abathi benalo izwi belazi kepha ke ngenxa yokuthanda izinto zasemhlabeni bafuna ukuthi babhanqe izwi likaNkulunkulu nezinto zasemhlabeni. Bese liyanqinyeka izwi
bese lingasakhiphi izithelo labo nabo bazosha Amen. nokhula lo lwabanalo. Amen. Yini umsebenzi wesihlahla esingakhiphi izithelo? Uzakhulume futhi uJesu ngomfanekiso athi indoda yanesihlahla somvini sama figs angazi ama figs nesiZulu. Sasingathela ama figs wayesetha sishawe phansi wayesetha omunyali omsebenzi silinde sinike noma 3 years. Yes, Lord. Amen. Sinike 3 years ukuthi uma singatheli sesingashawa phansi. Nawe ke izwi liyafika manje liyakuhlola ukuba ngabe uyazithela yini izithelo usayinikiwe isikhathi wona musa lowo uJesu akhuluma ngawo uma ethi ke uthi umsebenzi sinike esinye isikhathi umusa usho lokho ukuthi usanikiwe ithuba noma ngabe kuthiwa wona ngeke kangakanani unikwe ithuba lokuthi usengakwazi ukubona indlela uyifuna uhambe ngayo uqonde endleleni yokukholwa bese kuzoba khona inhlabathi evundile lapho lithi melulwele khona izwi noma imbewu bese kuphuma izithelo ziphume zibe ziningi. Amen. Yes, hallelujah, glory to God. Hallelujah, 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 glory to God. Mafika lapho, hallelujah, glory to God. Lifike lithele izithelo. Mawube yileso sithelo esithela izithelo ezifanele. Uma ungafuni ukwahlulelwa ngentukuthelo kaNkulunkulu ngokuba ke lowo owamkela indodana kaNkulunkulu uJesu Kristu uyakuthola ukuphila ophakade kepha lowo onqabayo nongafuni ukukholwa uzibekela intukuthelo ezayo intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi phezu kwakhe. You understand? Incwadi ngokuka Johani, incwadi yokuqala ngokaJohani isahluko 5 verse 5. Yes sir. Ngubani onqoba izwe? Ubani onqoba izwe? Lalela. Izwe liza kunqotshwa yini ngokuba imisebenzi yezwe ingcolile phambi komdali odale konke okukhona emhlabeni. Izwe alitholakali lilungile. Ayiqali manje le ndaba le. Iqala ngesikhathi esidala ngesikhathi kukhona abantu bokuqala uAdam noEve. Kwafika isikhathi sikaNoah lapho abantu batholakala bengcolile. Kwaze kwabhujiswa izwe ngamanzi. Kwafika isikhathi sikaAbraham. Kwatholakala abantu baseSodoma naseGomora bangcolile amadoda lalana wodwa khona ukungcola nobubi nokuthakatha okukhona eGomora. Ubuntu abukho. uNkulunkulu wathola ulotho elungile eSodoma naseGomora wakhipha yena amadodakazi akhe wawushisa iSodoma neGomora. Kubani onqoba izwe? Ubani onqoba izwe? Uma kungesiyo okholwa ukuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu. Uma unqoba izwe unqoba ngokwazi ukuthi uJesu uyamvuma njengenkosi nomsindisi ukuthi yena uyena kuphela oyindodana kaNkulunkulu ephelelisiwe ewumfanekiso kaNkulunkulu. Bekuthiwa umfanekiso ufana nse noNkulunkulu. Ufana nse besikhuluma ukuthi ufana nse ukuphila kwakhe emhlabeni uzothiwa ufunze uyise nezinqotho uyise nezinqotho ukuthi ufana ngqo nobaba wakho uyafana ngqo. Understand? Lokhu baba wakho ayikho nawe uyikhona uzothi umuntu uzele yena. Amen. Yes, Lord. Wazala yena uNkulunkulu kuJesu. Yes, Lord. Amen. Wazala yena understand ngendlela yenyama sikhuluma ngokamoya. Yes, Lord. Ukuthi wazikhipha yena kuJesu uNkulunkulu. Wazela yena. Hallelujah. Uqobo. You Hallelujah. understand? Amen. Wafika uzongena khaxa kwindodana. Hallelujah. Yamfunza uyise ngakho konke ingakho ethi mina nobaba simunye. Hallelujah. Hallelujah. Lord Jesus. Ngokuba umfunze ngakho konke akukho okushodayo. You understand? Amen. So uma ufuna ufana noJesu ngumanqoba. Yes, Lord. Amen. Ungumanqoba ngokufana noJesu. Uma ungafuna ukufana noJesu wisahluleki. Hallelujah. Wisahluleki umele ukulahlwa. Amen. Ngakho ke isikhethele ngokuba sonke sizowahlulela ongiphi incwadi ngifuna ukubekele ukuthi sizowahlulela kanjani ngiphi incwadi yamaRoma sahluko 2 starting from verse 1 khona sobavezela indlela yokwahlulelwa noma ngabe uyakholwa noma ngabe ukholwa uzokwahlulela bese indaba. Amen. Incwadi kwabaseRoma isahluko sesibili ivesi lokuqala. Amen. Ngakho awunakuzilandulela wena muntu.
ngakho ke akukho ukuzilandulela wena muntu noma ungubani noma ngabe unjani ungubani noma ngabe unjani ungubani isincwadi awunakuzilandulela wena muntu noma ngabe ungubani owahlulelayo ngokuba ngalo iBhayibheli likhuluma nami qobo alingishiye ngaphandle ukuthi wena ngimi la sengigcwele sengizongena ezulwini uma ngima lapha phambi kwenu kobuxoki bese emva kwalokho ngiyokwenza ukukhohlakala mina likhuluma nami iBhayibheli lithi ke noma ngabe ungubani ayizindaba akhathalelile iBhayibheli ukuthi uyakholwa yini kuJesu noma ukholwa haleluya glory to God wena noma ngabe ubani lalela noma ngabe usigwili unemali noma ngabe uyisangoma noma ngabe inyanga noma ngabe isihlupheki noma ngabe uyisifebe noma ngabe uyisidako noma ngabe umqambi wamanga noma ngabe ke umphingi awunakuzilandulela uzilandulele noma ngabe kuthiwa uyingane esihlanganisa 3 years awunakuzilandulela ngayindaba wena muntu alikhathalelile iBhayibheli ukuthi ubani lithi noma ngabe ungubani awunakuzilandulela isikakhulukazi ke mina njengoba ngimi la ngahlulela izwe mina ngencwadi engcwele lisho njalo iBhayibheli lithi ke abantu abangcwele ibona akumele bahlulele izwe haleluya ngezindaba haleluya Lord Jesus asibalahli ukwahlulela kusho ukuthi ke ukwenza abantu babone amen ukonakala kwabo bavuleka amehlo ukuze bathathe isinqumo esilungile amen ngezindaba mebethe yonke izwe iBhayibheli ungahluleli lisho ukuthi ke ungathi wena usesonweni bese nawe ufuna ukuzenza ngcwele ngokuthi ke uwahlulela omunye umuntu lithi ke wokhipha ubhici noma uhlakahla ubusulu geziwe muhle uxube bese uthola umuntu ayihamba ogeza amen ubona kwena ukuthi kuyageza haleluya bese naye ahamba yogeza abe muhle akukhuthalele ukuba muhle izindaba ahlanzeke yona language esikhulumayo so noma ngabe ungubani wena owahlulelayo uma nawe uwenza lokho owahlulela ngakho uyazilahla wena uqobo lwakho izindaba uyazilahla wena uqobo lwakho nesibani sense izindaba uzabantu babone haleluya incwadi kwabaseRoma isahluko sesibili verse lokuqala ngakho awunakuzilandulela wena muntu noma ungubani owahlulelayo ngokuba ngalokho wena owahlulela ngakho omunye uzilahla wena uyazilahla wena ngalokho wena owahlulela ngakho omunye uyazilahla wena ngoba yini ngokuba wena owahlulelayo uyakwenza khona nawe uyakwenza lokhu nawe lalela uma mina ngithi ke ungabulali ekubeni mina ngiyaphinga noma ngiyafeba noma ngiyayintshontsha noma ngiqamba amanga mina ngiyazahlulela nami ngiguilty nginecala njengalo ngibahlulelayo sinecala sobabili into esifanele sobabili kuye emlilweni ezindaba ngibe siyazi ukuthi ukwahlulela kukaNkulunkulu siyazi nayi into engikhulumayo mina njengoba ngimtshela ngithi musani ukuthanda abafundisi benu nilwele amagama amasonto enu ningayenzi lonto leyo landele izwi ukwahlulela kukamoya oyingcwele makube ukuthi lokhu engikhulumayo nalengikukhumelayo kubhaliwe phansi njengoba kubhalwe phansi nami ngiyakulandela angigcini ngokuthi ngikukhulume kuphela ukuze ngibukeke ngimuhle emehlweni enu iqiniso linkemba liyasika inkembe ebukhali nhlangothi zonke uma kusika wena sika mina angeke ngikhulume iqiniso ngokuthi ngifuna ukujabulisa mina ngibe ngazi kahle ukuthi ngisisoni ngisikhohlakala ngiyazilahla nami ngonakele ezindaba siyazi ukuthi ukwahlulela kukamoya oyingcwele ngokweqiniso izahlulelo zakhe zilungile ziqinisile zonke asikho esiyiphutha isahlulelo sikaNkulunkulu ezindaba bonke akushoyo nakwenzayo ukomelisa umuntu ngemisebenzi yakhe uma uhamba ngendlela enhle ufanele imikomelo emihle uma uhamba ngendlela engalungile ufanele imikomelo engalungile izwa ngikutshela indaba uma kuthiwa kini linda uzokushada wena uhambe ujaha ukulala
Umqomelo yakhona ukuthi uzale noma uthola ukufa noma uhlukumezeke uthandane neboyfriend ezokuhlukumeza ize igcine ikudubula noma ikufebela. Yini? Awulalelanga abazali. Emva kwalokho sophila nezingane eziningi zobaba abahlukene ngenxa ongafuni ukuthi ke ufuna ukulalela umoya oyingcwele. Uma bakho umfundisi kodwa uyamhlambalaza. Uhambe ulala nabo bonke uyaphuza uyabhema. Lokho kumvuzo wakho wokuthi wena awufuni ukulalela. Lalela umuntu olalelayo usaba umyalelo ukuze agweme ukuzihlaza umzimba wakhe, agweme ukuhlaza igama lomndeni wakhe, agweme ukuhlaza igama likamoya oyingcwele ngokuba yini nomsamo oyingcwele. Maningi amakhola agcwele esihogweni njengoba sikhuluma sinawe nje manje. Agcwele esihogweni ngoba yini athe ehamba indlela yomngcwele ade feba ehlabela amadlozi ehlabela amadimoni ehamba abathakathi behamba izinyanga benza zonke izinto zenze bedaka utshwala abanye bebhema bentshontsha beqamba amanga bezibiza ngamakhono nawe uyazazi ukuthi unjalo. So uhlambalaza igama likamoya oyingcwele izisho incwadi ukuthi igama likaNkulunkulu ayidlalaza ngenxa yini. Hallelujah. Ngiphe Brian? Siyazi ukuthi ukwahlulela kukaNkulunkulu. Siyazi kamhlophe ukuthi ukwahlulela kukaNkulunkulu ngokweqiniso. Ngokweqiniso. Kubehlela abenza okunjalo. Ngezindaba. Uyabehlela abenza ngokunjalo. Qhubeka. Abacabanga lokho yini? Ucabanga lokho yini wena muntu? Ucabanga lokho yini wena muntu owahlulela abenza okunjalo? Wena owahlulela abantu nawe ube wenza isono. Ubukwenza nawe. Yini umehluko phakathi kwakho nesoni? Ukuthi uyakubalekela ukwahlulela kukaNkulunkulu na? Ngeke uze ukweqa ukwahlulela kaNkulunkulu. Wena ungamuhle behlweni lakho. Isincwadi ezaka zonke izindlela zomuntu zimhlophe emehlweni akhe. Kepha uNkulunkulu ukala emimoya. Bese komelisa umuntu ngemisebenzi yakhe. Yazi uncwadi ezaka sahluko 16 from verse 2. Noma waqala verse 1 because konke ekhulumayo ngokuthi ubani olungisa umlomo womuntu nezwi ekumele liphume emlomeni womuntu. Bese yakela ukuthi zonke izindlela zomuntu zimhlophe emehlweni akhe kepha umoya oyingcwele wona uyakukala emimoya. Ngiphe bright? Incwadi izaka isahluko 16 verse 1. Asheshe baba. Umuntu unamasu enhliziyweni. Umuntu into ubanqoba uNkulunkulu ayaziyo ukuthi thina sinamacebo enhliziyweni zethu. Sinezifiso zethu. Sinendlela yokuthi sifuna ukwenza izinto zethu zibe impumelelo. Kepha ithini? Kepha impendulo yonto kumele uyikhulume ivela kuJehova. Izinto kumele sizikhulume izinto eziqhamuka kumoya oyingcwele. As much as enhliziyweni zethu kukhona izinto esizicebayo ezingamacebo. Uma singahambisani nomoya oyingcwele, indaba yakhona bathi ngesingisi get out. Abathi ayinamsebenzi ngesizulu. Angisho ukuthi get out ukuthi awunamsebenzi ngesingisi. Ayiphumi kumoya oyingcwele uzikhulumela amacebo uthi incwadi umuntu unamacebo enhliziyweni yakhe. Kepha impendulo yolimi ivela kuJehova. Kepha lokhu okumele kukhulunywe umlomo uvela kubani? kuJehova. Bese kuqhubeka ithi bright. Zonke izindlela zomuntu zimhlophe emehlweni akhe. Zonke izindlela zomuntu kusho umoya oyingcwele zimhlophe emehlweni akhe. Kepha umoya oyingcwele uyalinganisa imimoya. Uyena olinganisa imimoya. Meyilinganisa imimoya usho ukuthi ke ufuna ukuthi ke ahlulele ukuthi ngabe lokhu wena okucebayo enhlizweni yakho nalokho okuyimpendulo yakhe kuyahambisana yini. Uma eqala ethola ukuthi wena into oyicebayo enhlizweni yakho ayifanele ukuthi yena isiqalo sakhe siyaphakama uba ngaphezulu wena uba ngezansi. Uma wena uceba amacebo alungile kusho ukuthi kuzoba kanje kuzolingana. Angeke wena wangaphezulu kwamoya oyingcwele khohlwa.
It's either amacebo akho alungile nempendulo ekumele iphume kumoya engcwele. Uma kungamanga bese kuyashiyana wena amanga akho ehlela ngezansi ukuba konke ongalungile kwehlela ngezansi. Abafileyo indawo yabo iphansi. Bezindaba ngiphe. Ngiphe incwadi yaseRoma, semfuna incwadi yaseRoma. Bengifuna ubatshela nje indaba ukuthi zonke izinto ozenzayo phambi kwakho naphambi kaNkulunkulu kumele zihambisane necebo nentando kaNkulunkulu. Angikhathali ukuthi ngabe uyakholwa noma ngabe ukholwa yini. Ekugcineni uzowahlulela. And uma utholakala wena ungcolile noma uwonakele uyesihogweni. Ngiphe. Siyazi ukuthi ukwahlulela kukaNkulunkulu ngokweqiniso. Lezindaba ithi siyazi ukwahlulela wonke amakholo nabangakholwayo ababekholwa ababalekela umngcwele babalekiswa izindlela zikaNkulunkulu ezilungile babalekela ukuphila basukela ukufa. Ngiphe bright. Hallelujah. Ngokweqiniso ubehlela siyazi ukwahlulela kukaNkulunkulu ngokweqiniso. Siyazi ukwahlulela kukaNkulunkulu ngokweqiniso. Ubehlela abenza okunjalo. Uyabehlela bonke abenza okunjalo. Ucabanga lokhu yini wena muntu? Ucabanga lokhu yini wena muntu? Owahlulela abenza okunjalo. Wena owahlulela abenza okubi. Kusho nawe uma wenza okubi nawe uyazilahla ulahlekile no ulahliwe futhi uyazilahla wena. Ngiphe. Ubukwenza nawe. Uma wahlulela izinto zokonakala nawe ube uzenza angeke ngingene ezulwini ngokubona kube ngishumela evangeli kuphenduka abantu ekubeni nami ngisoni. Fanele mina ngiphenduke ngigeze ukuze umoya engcwele ahlale kimi angambulele. Ukuthi uyakubalekela ukwahlulela kukaNkulunkulu na? Usitshela ukuthi uyabalekela ukwahlulela kwaNkulunkulu ngenxa ukuthi wena wahlulela abanye abantu wena wenza isono kodwa usitshela ukuthi wena ulungile emehlweni akho. Ingakho incwadi ithi zonke indlela zomuntu zimhlophe emehlweni akhe kepha uNkulunkulu linganisa imimoya. Uma umoya wakho ungalingani nowakhe wena esihogweni. Ngiphe bright. Kumbe uyayidelela yini ingcebo yobumnene? Noma uyayidelela yini ingcebo yomusa? Ingcebo yomusa uthando. Ukulungiswa. Niyadelela yini ukulungiswa? Neyokubekezela. Neyani? Neyokubekezela. Umoya ezipeni zikamoya engcwele ukuze wena wamukeliswe isiphiwo sikamoya engcwele fanele kuhlolwe njengegolide emlilweni. Ziningi izinhlupheko ekumele zikwehlele. Kuningi ukulingwa ekumele kufike kwena. Kepha ngabe uthembekile yini ekutheni wena uyabekezela ukuthi izilingo zifike zidlule ngelesikhathi umoya engcwele ekulolonga ukulongela ukuba wena kuzona zonke izinhlupheko ezoqhamuka phambilini noma emva kokubekezela kwakho uzokwazi yini ukumelana nazo noma wena uzobaleka. Abaningi bakholwa isikhashana isizini emva kwalokho makufika izinkinga baphenduke nabo izoni bangamakholo. Ngiphe. Kumbe uyayidelela yini ingcebo yobumnene neyokubekezela neyenyewa yakhe. Nenyewa yakhe. Ungazi ukuthi ubumnene bukaNkulunkulu. Ungazi ukuthi ubumnene bukamoya engcwele Ukuyisa ekuphendukeni na. Imali. Uma uthi wena uyakholwa kumoya oyingcwele. Uma uthi uyakholwa kuJesu. Ithi incwadi awazi yini ukuthi uma uyisifebe noma udakwa noma uyisitabane noma uphinga noma uqamba amanga noma untshontsha uma wenza konke lokho awazi yini ukuthi umusa kaNkulunkulu ukubizela ekutheni uphenduke. Awazi ukuthi uzothi wena uyakholwa kepha usabhizi ubulala abantu nenzondo. Umoya engcwele ukubizela ekutheni uphenduke ushiye konke lokho okukwenza okuphaphele nokulungisa kwakhe. Ngiphe. Kepha ngobulukhuni bakho. Kepha ngenxa yobukhulu benhliziyo yakho Nangenhliziyo engaphendukiyo. Nangenhliziyo engafuni ukwenzani? Engaphendukiyo. Indaba inokuphenduka. Ukho konke esikwenzayo singakholwa sikholwa iminyaka uma singakophenduki singakokushiyi okwezwe. Uma sisenza izinto zezwe thina asingeke size singene embusweni kaNkulunkulu. Hallelujah. Yeyindaba.
uzibekela ulaka ngosuku ngenxa yongafuna ukulalela isincwadi wena uzibekela ini ulaka ngosuku lolaka ulaka ngosuku kunosuku oluzayo alukho manje yebo intukuthelo kaNkulunkulu ihleli phezukwakho akakuyikhipheli wena kuyaphisa kucindezela uma uphenduka usuke ebili wena usuzibizela uJesu ukuthi aphile kuwena akuphilisa ukuphila ophakade lalela uma uphila kuJesu uJesu ephila kuwena wena uphila uNkulunkulu uphila kuwena sithe uJesu ungumfanekiso kaNkulunkulu ngqo so uma kufika uJesu kuwena kufika uNkulunkulu ngqo uma uza uNkulunkulu wena uza kuJesu ngqo hallelujah glory to God akukho phambene so uma wena ungafuni ukuphenduka uyazibekela into ukuthelezayo ezwa awumokuthi ngempela uzimisele ngokuphila okuphakade uzakuphenduka kepha uma sewuzinikele ngeke uzibone uthando kulento eseshumayelayo uzozwa nje isidina nesicefe esicikize lesinhliziyo yakhe esikwenza ukufuna uvala amadlelo aqali lokho uStefani wabatshela indaba zabo Thembeza batshela indaba zabo bamemeza bavala amadlelo bezakena bazomkhiphela ngaphandle kwedolobha bathatha amanje bomgcoba ngamatshe kepha ngobulukhuni bakho nangenhliziyo engaphendukiyo uzibekela ulaka ngosuku lolaka lalela shinda bokuthakatha manje shinda bokuzonda abantu shinda baye makeup neyelo zokufakelwa neyonke lento enenza ugqoka amabhlue nabantu besifazane shinda bogqoka iqhebhezana likhangisa ngemzimba nenza abantu banikhanuke shinda bogqoka ama tattoo nokwenza ama hairstyle amakhathi edwetshweni into ongayazi ukuthi usho ukuthini amen shinda bokuthuka inhlamba manje mawukuthi uyayithuka inhlamba uzibekela into ukuthela mawukuthi uyayiyeka ukuthuka inhlamba uyazibuyisela ekhayeni uthi uJesu ngisibani sezwe akwazi ukuthi uyisibani sezwe kodwa manje ukhulumisa kwezwe yakamanga haleluya yeke uqhatha abantu ukhuluma amanga yeke ukuhleba yeke ukufeba Nkosi uJesu ayindaba yiphe haleluya kepha ngobulukhuni bakho inhliziyo zenu zikhuni inhliziyo yomuntu ingumthakathi uzasho uJeremiah athi inhliziyo yomuntu yimbi haleluya yona kudele namacebo athi umoya ngcwele ubani ongayazi haleluya Nkosi wena azikhombe yena umoya ngcwele athi yimi athi ngiyayihlola inhliziyo nemhlinzo nezinto amen bese ngiyakomelisa ngokuhamba kwakho amen ukuphila kwakho elalela makhona kumele understand ukuphila kwakho emhlabeni awuphileli ukujabula ungabeleke bese uyafa bese kuphela kanjani haleluya ngabe uphile kanjani nabantu ophila nabo kukho konke lobubi engibalayo uma wena utholakala usolakala kulezo zinto engizibalayo uzowahlulelwa ingakho sitshela sithi qhelelana nobubi ukuphila kwakho awuphileli nje ukuthi ufe bese thuya abantu bakini emahlozini ayikho lonto le amen yebo uyolala emathuleni amadlozi akini abantu asebelele abangasekho balindile ehayidisa abanye basemzini abangcwele abakholiwe yizwi labo bangakholwa yizwi bahlele ehayidisi bayahlushwa bahlushwa ayo umsebenzi amadimoni ngale adiniwe ayanhleka ngiyahleka izwi kaNkulunkulu manje nisayitshezi no clever niyahamba ebusuku niyo celebrate usathane niyema clubini nasemathaveni niyadansa niyabudaka utshwala niyalalana ngaphandle komshado niyalalana futhi ngokufela nidayisa kwemzimba yenu kumnandi niyehla nenyuka uwele badansa emateksini baye emabhishi ezindaba haleluya ngale bese ufa ufele eteksini engozini alela awuye ezulwini wena awuyi futhi abantu bakini ukuthi mhlawumbe ngoba idlozi ngoba idlozi lihle kanjani ocabanga ufe udakiwe haleluya ngitshela amen ufudakiwe kithi amen ufele emanyaleni nangalo emanyaleni esikhogweni semanyaleni ngitshela kuyanuka uma kufika kuyanuka ngoba ngiyazi kusho iBhayibheli lithi impethu lekhona impethu akuno bright kuyanuka ungazongitshela ukuthi ngiyabona engikhuluma ngithethe lapha nani haleluya ithi impethu zakhona zinkulu azifi umlilo wakhona uphishi nempethu ezingafi emlilweni nawe uyosha ushe haleluya ungakofi usaphanishwa nanjengalokhu bengakunakanga ukumazi uNkulunkulu njengokuba abafunanga ukumazi umoya oyingcwele uNkulunkulu wanabikela umoya oyingcwele wase ubanikela engqondweni yomngandani ukwenza ukufanele begcwele konke begcwele
babonakala nesangabe nobubi begcwele umhawu ukubulala nokuphikisana nenkohliso nobuqili nobuhleba beyizinyevu nabazonda mawuzonda uNkulunkulu senkingeni nezindlova nabazidlayo nabazigabisayo abazitshelayo baqamba izinto ezimbi nabangalaleli abazali abafuni ukuzwa indaba iseqaleni ekuthena ufuna ukulalela uzwa ngabangani bakho ufuna uzwa ngabazali bakho nabangenangqondo abantu abangenangqondo nabangenasihawu abukho ukuthethelela haleluya ukuthethelela awukwazi ukuxolela umakhelwane wakho awukwazi sengingeni ngiphe abathi besazi isimo sokulunga besazi isimo sokulunga isimo sokulunga kusho ukuthi uyabazi ubulungiswa sikaNkulunkulu awufuni ukukhetha ubulungiswa ngithi mina ke babalekela ukuphila okuphakade bagijimela ukufa basukela ukufa ukwenza into engalungile ukufa angikhathali uma ngabe incane kangakanani emehlweni akho egameni lokuthi ayilungile ukufa abathi besazi isimo sokulunga bayasazi isimo sokulunga kamoya oyingcwele sokuthi abenza okunjalo ukuthi bonke abenza okunjalo bafanele ukufa bonke lalela abenza okubi bafanele ukufa kepha akubona bodwa abenzi lokho kuphela akubona labo abenza ukufa kuphela abenzi lokho kuphela akubona labo abenza okubi kuphela kodwa babuye bavumelane nalabo abavumelana nesenzo esibi ezindaba uvuna intabani yesihogweni naso haleluya uvuna igebengu yesihogweni naso uvuna ukukhipha izisu uyesihogweni nabo uvuna umntshontshe nokuqamba amanga uyesihogweni ezindaba incwadi kwabaseRoma isahluko sokuqala verse 28 yes ngibheke kuwela ngesibili sesibatshela izona zonke izinto enzokwahlulela ngazo lezi isahluko sesibili incwadi kwabaseRoma isahluko sesibili verse 4 go ahead kumbe uyayidelela yini ingcebo yobumnene neyokubekezela neyenyewa yakhe ngiyadelela yini umbuzo lo ungazi ukuthi ubumnene bukaNkulunkulu bukuyisa ekuphendukeni na kubizela kukuholela kukudonsela uma ufuna ukulungiswa wonke umuntu othi usefuna ukusindiswa uyaphenduka mase ke esiyaphenduka uma kuthiwa uyaphenduka kusho ukuthi uyashiya isono bese usuzisola ngoba isoni kwakho awuzalwanga uyisoni awusona isoni awusona isono wisoni uzalelwe esonweni ingakho ukwazi ukuphenduka ngokuba uba uyisono ngaba ukwazi ukuphenduka umuntu ngeke ngizishintshe ngibe imfene angeke ukwazi umuntu wesilisa angeke ukwazi ukuzishintsha ukuthi ngumuntu wesifazane ngokuba ke ekuzwaleni kwami ngizalwe ngumuntu wesilisa ukuthi ngisusa isihlo sami sangasese angenzi umuntu wesifazane lokho kusekhanda lami ukuthi umuntu wesifazane kepha umoya engcwele uyazi ukuthi mina ngumuntu wesilisa amen ngokuba ngisamela inhlebe ngisho ngandla ama-chemicals anjani ufuna ukukhula amabele nezinqa uhambise umuntu wesifazane kodwa egcineni uNkulunkulu uyazi ukuthi uyindoda and uzojeziselwa kona ukuthi uthe uyindoda wasenza umuntu wesifazane uthe umuntu wesifazane wafuna ukusenza indoda ngeke uzukushintshe Lord Jesus ngapha ke ngokuba ke awusona isono khona sawususile isitho sakho usengaxolisa uNkulunkulu akuxoleke asikho isono esingeke sithethelele ngaphandle kulabo asebethuka umoya engcwele haleluya labo bathi umoya engcwele usho njalo uJesu uthi zonke izono ezenziwa umuntu nokuthuka umuntu odala umuntu ziyakuthethelelwa kepha labo abathuka umoya engcwele soze so wena usalike isikhathi ukuthi uphenduke yiphe kepha ngobulukhuni bakho khona abantu abathi uJesu uNkulunkulu akekho bamthuke labo yibona ukuthi ake baxolele noma sebethanda isuku lasithi enhlizweni yakhe haleluya khona abantu abamthuka uNkulunkulu bathi akekho bathuka umoya engcwele bathi into engekho bathi akho uNkulunkulu bambize wonke amagama thiwa soze baze baxolelwa labo ngeke Lord Jesus
Amen. Amen. Kepha ngobulukhuni bakho. Ngeva ngomlukhuni bakho. Nangenhliziyo engaphendikile. Nangenhliziyo engafuni ukuphenduka. Uzibekela ulaka ngosuku lolaka. Intukuthelo ngosuku lokuthi kwahlulelwe. Nolokwambula kokwahlulela. Nosuku lokwambula kokwahlulela kusho ukuthi wonke umuntu ufanele ahlulelwe. Okulungileyo kukaNkulunkulu. Ukwahlulela kwaNkulunkulu kuphela okulungile ngokuba ngikhuluma ngobaba wakho nomkhulu wakho noma ngabe umalume wakho noma umbhuti wakho ungummeli noma ungahluleli noma ungumshushisi. Amen. Bashushisa ngendlela okukhoshosho. Amen. Ngikhuluma nje khona iphoyisa kini. Kunomuntu elimbophile ngenxa yokuthi baqamba amanga benza usibhungu. Amen. Ukwahlulela kwabantu ke lokho. Ngenxa yokuthi bamnika imali bamgwazela. Usahlulela ngendlela engafanele. Ngikhuluma nje nomfundisi omi wepulpit uyajula ujuliswa amanga. Amen. Abamacebo. Hallelujah. Wahlulela ngendlela engalungile. Amen. Yini? Akukho ubulungiswa. Kepha lo owahlulela ngokwalungileyo ngosuku lokwahlulela lokwambula konke. Yonke umsebenzi yakho nayo enhlizweni. Amen. Amen. Give. Oyakuvuza iloyo naloyo ngokwemisebenzi. Wonke umuntu uyakunjani? Oyakuvuza iloyo naloyo ngokwemisebenzi. Oyakukomelisa wonke umuntu ngemisebenzi yakhe. Amen. Nabo abafuna ngokukhuthazela. Nabo bonke abafuna ngokukhuthazela Ekwenzeni okuhle. bonke abantu abazimisele ngokuphila ngokungcwele baphile ngokuhle nokuthanda abantu ngendlela efanele nokuthanda izwi uqala ngendlela efanele bayokonyeliswa ngokuhamba kwabo okuhle. Inkazimulo nodumo. Inkazimulo nodumo. Nokungabhubhi. Inkazimulo nodumo okungabhubhi kuyokwehlela kubona. Amen. Bathola umkomelo wokuphila nomqhele nengubo emhlophe. Ingubo emhlophe ngaphezulu kwale phepha leli. Hallelujah. Emhlophe engenalo kushibala. Amen. Imhlophe. Amen. Labo abafuna ngokukhuthazela ekwenzeni Labo abafuna ngokukhuthazela ekwenzeni okuhle. Inkazimulo nodumo. Inkazimulo nodumo. Nokungabhubhi. Nokungabhubhi. Othola ukuphila Othola ukuphila. okuphakathi. Othola ukuphila. Okuphakathi. Hallelujah. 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 Glory to God. Thank you, Lord. Hallelujah. Jesus. Siyafuna lokuphila ingakho sini simemeza. Uthi umoya engcwele memeza. Hallelujah. Memeza ubayixela iphambeko zakho. Nami kufanele ngiphume ukuma ngicela wena nami ngicela mina ukuthi asiyaye ukukhohlakala. Yes, Lord. Uma bethi abantu ke hayi wena wayusicela ukuthi ungcono wayokhuluma nathi ke lalela iBhayibheli lithi ke nathi incwadi yaThithu. Hallelujah. Thathu kwesithathu verse lesithathu sibatshela ukuthi asikhulumi nawe kuphela ngokuba sikulahle. Siyakutshela nje ukuthi hayi lento oyenzayo ayinamphumela. Amen. Ithi incwadi yaThithu sahluko sesithathu verse 3. Ngokuba nathi kade sasiyiziwula. Kade lalela. Yes, Lord. Hallelujah. Nathi kade sasiyizibulu. Nkosi Jesu. Kade sasiphambukile. Nkosi Jesu. Sasenzani bright? Abangalaleli. Sasingalaleli. Abadukiswayo. Sasidukiswa lalela khona abantu abadukiswa iTV. Hallelujah. Hayi nabafundisi. Nkosi Jesu. Bakhuluma into abayibona TV. Bakhulisa indlela zabo ngengane ezinto abazibona TV. Yonke into abayenza bayayibukela ku TV. Ayinabulungiswa. Imindeni eminingi iphelile. Ihlakazekile ngenxa yeTV. O generation. Lokarabo lo Sibusiso beshithelana emakhaya bayapply lonto le bayenza ukuthi hayi kulungile ngoba ngibone TV ubani ekhaya ukubani uTV nami zomkhanuko sikhonza izinkanuko besikhonza izinkanuko nokutamasa besizendele sitamasa okuyizinhlobonhlobo konke ukwenza okubi besikwenza sihlezi ebubini sihlezi uphi ebubini sihlezi ebubini asinamahloni ukuba sesifakazi incwadi yakhe incwadi lesambulo nangomhawu incwadi lesambulo yakhe ukuthi ke banqoba kanjani sahluko 12 verse 11 right incwadi isambulo isahluko 12 verse 11 shona khona Hallelujah. nabo uqobo lwabo banqoba ngegazi lewundlu banqoba kanjani banqoba ngegazi banqoba ngegazi lika Jesu nangezi lobufakazi nangezwi lobufakazi babo izwi eqoqwa ngalo sinqoba ngezwi leli silishumayelayo
futhi abakuthandanga ukuphila kwabo Uthi- kwaze kwaba sekufeni. uJesu ofuna ukungilandela Yes, Lord. Yes, Lord. makazidele haleluya glory to God uthi makazidele Amen. ashiye konke umhlaba uthi othanda ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho Yes, Lord. kepha lowo ozondela ukuphila kwakhe Amen. ngenxa kaJesu Yes, Lord. uyakuthola ukuphila. Amen. So lahla konke okwenza ukuthi wena uzithande wena. Amen. Lahla lamaphelelo yodwebe emashiyeni noma makeup uzithanda wena kakhulu. Hallelujah. Shiya abazali bakho bahlawela amadlozi kuye wena uze ekusindisweni. Amen. Amen. Uma udla nabo lokudla lokho abadlayo ukuthi usindisiwe wena uthande izinto zemhlabeni ngaphezulu kwaJesu. Yes, Lord. Ufanele isigwebo esifana nasabo lesi abazosithola. Understand? Amen. Uma wena uhleli intombazane ngokuthi ayithanda noma usuzela ingane nayo usafuna ukuhlwana nayo kepha lishadile nizofanele isogwelo babili. Yes, Lord. Ishade mengashadi mshiye. Shike, wele ekhaya. Hallelujah. Usho uJesu ke Amen. akukho umuntu ozolahla unkosikazi wakhe Amen. and akukho umuntu ozohlala enkempitweni. Yes, Lord. Amen. Zonke izifebe kufanele zihlukane. Amen. Amen. Zonke izifebe kufanele zihlukane indaba zomadola la ayisebenzi nondo le. Hallelujah. Yes, Lord Jesus. Amen. Ensindisweni akuphila ngentando yakho. Amen. Ukuthi inhliziyo yakhe ifunani, ifuna ukukhohlakala, umoya engcwele kufunakala ukuqonda nokuphila nendlela elungileyo. So lalela unyama ingumkhohlisi. Yes, Lord. Amen. Phindakala kwincwadi yamaroma ngifuna sifike nje ngoba khuluma ngokwahlulelwa, sakhuluma ngokwahlulelwa. Hallelujah. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. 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 Go ahead. Kepha ngobulukhuni bakho Kepha ngenxa yobulukhuni bakho nangenhliziyo engaphendukile nangenhliziyo embi uzibekela ulaka ngosuku lolaka uzibekela ulaka ngosuku lolaka nolokwambula kukamoya oyingcwele kwakwahlulela okulungileyo fika uJesu ezawahlulela ngendlela elungileyo oyakuvuza iloyo naloyo ngokwemisebenzi uyobe sekomelisa yilowo nalowo ngokwemisebenzi yakhe nabo abafuna ngokukhathazela nabo bonke abafuna ngokukhuthazeka ekwenzeni okuhle bonke abantu abahambisana abahamba ngendlela yokuphila nendlela engcwele bayokwakumekeliswa ukuphila okuphakathi ngokuthembeka kwabo ukuthi uthembekile yena nawe ufuna ukuthembeka why yena kuzomela athembeke wena ungathembeki ekubeni ukuthi uthembele kuyena othembekile wena ungathembekile kuphi ukuthembakala kwakho labo abafuna ngokukhuthazela ekwenzeni labo okuhle. abafuna ngokukhuthazela igama lakho uthemba kodwa uthembi igama lakho uthembekile kodwa uthembekile wena kuNkulunkulu angikhulumi kubantu mina thembakala kuNkulunkulu igama lami ngumhlengi mhlengi ukuthi umsindisi angeni Jesu kepha nje manje igama mhlengi ngangicwilile esonweni wafika umhlengi weqiniso wangihlenga wayesethi nawe hamba wahlenga haleluya hlonishwe Paul ngiyahlenga uma ufuna ukuhlengwa awuyona umthwalo wami umthwalo wakho ngokuba intukuthelo izokwehlela wena hayi mina usuzwile osezwile uneqala ngokuba usedlile osedlile sekumele avume ukuthi udle izwi langempela bese aphile ngalo phile ngalo ungadli leli bese uphinde uhambe uyodla elinye esingalazi uthi umpostoli uPaul ke noma ngabe kuthiwa ingilosi eqhamuza ezulwini noma ngabe kuthiwa yithina uma umuntu ezofika ezoshumayela elinye ivangeli engesilo leli ivangeli lo ungoqalekisiweyo sakhe uzoqala verse 6 right Hallelujah. go ahead Incwadi kwabaseGalatia isahluko sokuqala verse 6. khona Ngiyamangala ngokuba nimhlubuka masinya uyamangalisa ngokuba nina nimshiya masinya kangaka yena onibizela emseni osibizele emseni kaKristu emseni kaKristu niye kwelinye ivangeli sengijimela amavangeli oplastic elingesilo sengijimela amavangeli amafutha ogcotshwa amafutha elingesilo ngijimela elinye ivangeli lamanzi abusisiwe neziwasho elingesilo elinye ngijimela izibonakaliso zabaprofeti bamanga elingesinye elinye ngijimela lonke ivangeli loplastic neliweak elingesile elinye kuphela ukuba bakhona abanididayo bakhona bona bonke labafundisi bamanga nabaprofeti bamanga nabapostoli bamanga abanididayo ibona abanididayo benjani bethanda ukuphendukezela ivangeli likaKristu ashintshe ivangeli likaKristu ukuthi iphenduke ezonweni zakho uma usibona isidingo sokuphenduka ezonweni zakho ngelivangeli lelo kulona awukho evangelini lomusa wena usevangelini lokulahlwa wesihogweni nalelo vangeli bethanda
uphendukezela ivangeli likaKristu. Uma ulolale ivangeli woza neBhayibheli lakho uzongitshela ukuthi yiphi into engikhulumile ngeke eBhayibhelini. Isihogo sikhona eBhayibhelini. Siningi isihogo eBhayibhelini. Kepha ke noma kungaba yithina uma ukufuna igama lethi sifebe likhona eBhayibhelini ukuba udayisa umzimba wakho ukhona eBhayibhelini ukuba isigebengu ukhona eBhayibhelini ukuba isela nokuqamba amanga nokuba isiphingi nokuba umfundiso amanga nokuba umthakathi nokuthanda ukuhlabela amadlozi nokuba yikho konke ungalungi kukhona eBhayibhelini woza neBhayibheli lakho uzongikhombisa ukuthi apha amanga uma ukuthi siphila ngaphansi komusa isincwadi ke unikwe isikhathi sokuthi ubone ubonakala kwakho bese uyaphenduka uze uma ukuthi wena uthi kuthiwa ke ngokuba siphila ngaphansi komusa sekumele sihlale sibe izoni lethe iBhayibheli lakho khona solivula uma ngekho lokho wena kumele uphenduke uze ekhanyeni uma ungafuna uphenduke ekhanyeni uzibekela into ukuthelo ngosuku lokugcina lapho khona uyohla kepha ke noma kungaba yithina noma ngabe yithina noma ingelosi evela noma ngabe kuthiwa uthi uJesu ke sekuphelile uma sekuphelile kusho ukuthi kuphele lisiwe njengokubhala kugcwele isiprofeti akusekho okunye ongaphezulu kwaloko okwenza uJesu uma qhamuka omunye uma ngesilona levangeli elishunyayeliwe noma ngabe ithina noma ngabe ingilosi evela ezulwini elishumayeza ivangeli eliphambene nalelo esanishumayeza lona uma khona umuntu ozoshumayeza into ephambene into ebhalwe phansi eBhayibhelini makabe ngoqalekisiweyo alekisiwe njengalokho sesishilo njengoba ke sesishilo singaphinda nakalokhu ngisaphinda nakalokhu ngithini uma umuntu elishumayeza ivangeli eliphambene nalelo enalishunyayezwayo makabe ngoqalekisiweyo akekho umuntu ozoziqambela iBhayibheli lakhe la ayikho lonto lena. There is only one God. There is only one mediator. There is only one baptism. There is only one Father. Understand? Amen. There is only one Spirit. Munye uNkulunkulu. Yini inkomo? Yini lapho? Uqhubeke incwadi leLuzana. Amen. Incwadi kwabaseRoma isahluko sesibili verse 8. Kepha lapho abanombango bengalaleli iqiniso bengafuni ukuzwa iqiniso belalela ukungalungi belandela izindlela zobumnyama bayothola ulaka nani nentukuthelo bayothola bonke abantu abangafuni ukuzwa awufuni ukuyeka ukubuka amavidiyo ocansi awufuni ukuyeka ukuhamba nqunu awufuni ukuyeka ukufeba bonke awufuni ukuyeka ukushumela amanga Shebe, awufuni ukuyeka ukutshela abantu iqiniso. Awufuni ukuyeka ukuthi utshela abantu amanga njalo. Usizi nokubandazeka kuyakwehlela imiphefumulo yabantu bonke. Akekho uNkulunkulu washebe ithini incwadi. Usizi nokubandazeka kuyakwehlela imiphefumulo yabantu bonke abenza okubi. Ungagida ushaya izigubhu ucule. Uma umoya engcwele lingamphili usizi nokubandazeka kuyakwehlela imiphefumulo yabantu bonke abenza okubi lingagcuma mase sisindwe umuhafu lize libe ngigcume ngaka uma ungcwele lingaphili usizi nokubandazeka kuyakwehlela imiphefumulo yabantu bonke abenza okubi umuntu owenza okubi akusho ngubana kubulala umuntu kuphela wonke umuntu ophambene nezwi izwi yabona iBhayibheli yabona lento le iyona lento le ekuthiwa umuntu mengayenzi into ebhalwe phakathi angikhalithana noma ngabe kuthiwa uthi umuhle engana lemehlweni akho uyakushusha ngama hips noma ushaya ngezibele noma uguda kahle uzutrime uyichama mawuthanda wena kakhulu umoya engcwele ungamsabi lalela wena esihogweni umjuda kuqala umjuda akithi khulu abantu ukuthi abanika izwi uqala bese kuzoba bani nomGreek bese kuzoba yithina abantu ababengenalo izwi benganikiwe esibizwa ngabantu bezizwe kepha inkazimulo nodumo nokuthula
kubo bonke abenza okuhle kubo bonke akukhethelekile ukuthi ngabe uyiChina noma umlungu noma uyiNdiya noma uyiJapan noma ngabe wakuphi uma ukuthi wenza into efanele umoya oyingcwele kepha inkazimulo nodumo nokuthula kubo bonke abenza kubo okuhle bonke uthi umoya oyingcwele kwincwadi yeZenzi isahluko sesi-2 esahluko sesihlanu bright verse 32 khona ikhuluma umoya oyingcwele ekhuluma ngokuphethe incwadi Zenzi isahluko sesihlanu verse 32 yes sir thina singofakazi balezo zinto uthi uPetru esethola izinto zikamoya oyingcwele sezambulwa kena esevezela ukuthi uNkulunkulu akakhethi kusuba umuntu uthini thina singofakazi balezo zinto kanye nomoya ongcwele singofakazi balezinto kanye nomoya ongcwele ukuthi uNkulunkulu amnikile labo abamlalelayo awasho ukuthi unika amaJuda kuphela abalalelayo haleluya akashongo ukuthi ke unika amandiya uNkulunkulu umnikile labo abamlalelayo unika kanjani abamlalelayo no umJuda abamlalelayo weNdiya abamlalelayo umuntu omnyama abamlalelayo uShebe abamlalelayo umZulu abamlalelayo weRoman Catholic Church abamlalelayo yizwa izwi likamoya oyingcwele kujabulisa ukuthi umfundisi wakho ukhuluma kamnandi haleluya yizwi elibalekile ufuna abantu abamlalelayo mengahlangana lolo silele elibhalwe phansi eBhayibhelini phuma kulolo bandla letho ungamosha isikhathi sakho ufuna ukuziphosa esigogweni ngenxa yokuthi uthanda umfundisi wakho ngaphezulu kamoya oyingcwele ungamlalela umoya oyingcwele ulalela umfundisi wakho ngaphezulu kaNkulunkulu wena umele ulaka wena ozayo ungaphenduki wena ngale kwincwadi yabalozalo esambulo eMaroma haleluya amen haleluya incwadi kwabaseRoma isahluko sesibili verse 11 verse 10 kepha inkazimulo nodumo nokuthula nokuthula kubo bonke abenza okuhle okwabo bonke inkazimulo yes Lord ilo mzimba kumele sikhazulise ngawo ekugcineni uma sowufile yes Lord ingakho incwadi yaseKorinte ikhuluma ngayo ukuthi ke kunemzimba yenkazimulo yes Lord lokho uNkulunkulu umnika ngamandla akhe ukuba awukwazi ukuthi ungavele ube nesihlahla singazange sitshalwe thiwa lo mzimba obolayo ufuna uqala ungene emhlabathini ukuze kuvuke umzimba wenkazimulo yes Lord amen so ukuze kuvuke umzimba wenkazimulo kumele uqale ufe lo mzimba lo owonakele bese kuvuka umzimba ongakuphinde wonakale endaba ngiyiphe haleluya kepha inkazimulo nodumo nokuthula kubo bonke abenza okuhle phila kuphakade kulabo abenza okuhle kumJuda kuqala nakumGriki bonke abantu akukhethelekile ayikho lento okuthiwa ke yamaJuda iBhayibheli usuke isifuna munjani usuke usathane kuvala amehlo ngale ndlela esimanga ukuthi wena awusakuboni ukusindisa kwinto ebalekile noma ukusindiswa into engeke izikufike ngokuba umusa kaNkulunkulu awufuni ngiphe ngokuba akukho ukukhetha umuntu kuNkulunkulu akukho nakancane ukukhetha ubuso bomuntu kuNkulunkulu akhathalekile yes Lord ngokuba bonke abonileyo bengenamthetho manje nayo indaba ufuna yazo amen noma ngabe kuthiwa unawo umthetho awulazi iBhayibheli uma wolile noma uphile ngendlela efanele bayakubhubha bonke abantu abangenawo umthetho bayakubhubha bengenamthetho bese kuthi emva kwalokho kepha bonke abonile benomthetho bayakwahlulelwa ngomthetho umuntu oyisoni engalazi iBhayibheli enza izinto ezikhohlakala kunemiyalelo ebekiwe ekuyiyona eyahlulela umuntu ukuphila kwakhe ungeni ungabulali ungafazwa amanga ungayintshontshe ungaphindi ungabulali haleluya wothanda imakhelwane wakho yokuthanda wothanda uNkulunkulu uma lezo zinto zingatholakalanga kuwena kwatholakala the opposite wena uyabhujiswa noma kuthiwa kungalazi iBhayibheli ngoba yini ubulungiswa bebungekho kuwena kepha uma ubulungiswa bebukhona kuwena khona ungalazi iBhayibheli nawe uyokwahlulela akekho umuntu ongeke azahlulele ophinde bafundele futhi ngokuba bonke abonileyo bengenawo umthetho
bengenamthetho. bayobhubha bengenawo umthetho. Kepha bonke abonileyo Bonke abonileyo benomthetho bayakwahlulelwa ngomthetho. uyokwahlulelwa Ngokuba akusibo abezwayo umthetho. ngokuba akusibona kuphela bezwayo umthetho Abangabalungileyo. Abangabalungile Yes, sir. phambi kukaNkulunkulu. akubona lalela ukuzwa kuphela sitshelele siqala ukushumayela sathi akukhona ukuzwa kuphela okufaka ezulwini ukuzwa mase uyalenza izwi Kepha abenza umthetho yibo abangabalungisiswa. Ukuzwa. Abayakulungisiswa. ukuzwa mase uyenza hayi ukuzwa mase uyahlala Ngokuba akusibo abezwayo umthetho. ngokuba akusibona bezwayo umthetho Abangalungile phambi kukaNkulunkulu. Yezindaba. Kepha abenzayo umthetho. abenzayo umthetho Yibona abayakulungisiswa. ibona abayakulungisiswa into obeluyazi ukuthi ke akhathalekile ukuthi esonto engangani uma ulizwe izwi ungalenzi wena esihogweni Ngokuba nxa abezizwe ngokuba nxa abezizwe abangenawo umthetho ngokwemvelo benza okomthetho, kodwa egcineni basebekwenza ubulungiswa laba bengenawo khona umthetho bengenalo iBhayibheli bangumthetho wabo bangumthetho wabo ngokwabo. ngoba uma uphila ngobulungiswa ungenakho ukusoleka phambi kaNkulunkulu khona ungenalo iBhayibheli Babonakalisa ukuthi umsebenzi womthetho ulotshiwe ezinhliziyweni khona zabo. enhlizweni ubulungiswa into efanele ihlale enhlizweni yakho ngoba nobonakala kuhlala enhlizweni yakho Nonembeza wabo uyafakaza naye. ukuthi abasoleki indawo Imicabango yabo ibamangalela noma ivunana. imicabango yabo iyona lalela njengoba kuthiwa uthi uJesu uma unizwile kuthiwa ungapheli kepha uma sowumbukile umuntu wesifazane wamkhanuka into ecabangile leyo ngakho ke sowonile usonile ngokucabanga ukulala naye uyisoni ngalokho imicabango yakho nonembeza wakho uyakwahlulela ukuthi wena uyisoni ukuthi wena ungamthandi umuntu umuntu ubumzonda una enhlizweni yakho ubuhlezi umcabangela izinto ezimbi lokho kubhale kunembeza wakho noma ngabe kuthiwa ulazi iBhayibheli umthetho kaNkulunkulu sidalwa sawo ulungile Hallelujah. Amen. sidalwa somthetho usesinika nje ngoba ufuna ukwenza show ukuthi thina uma sasahlulela into esiyaziyo singathi siwazanga umthetho Awunako ukuzilandulela wena muntu. awunakho ukuzilandulela Hallelujah. yezindaba Amen. ngiyalithanda iBhayibheli Hallelujah. liveza yonke into ukwahlulelwa ayisiwahlulela wona Amen. sithanda Ngosuku uNkulunkulu ayakwahlulela ngalo sithanda siyakholwa sikholwa okufihliweyo kwabantu. uNkulunkulu ufuna ukulungiswa ufuna ukuthi kube khona ubuntu Amen. Yes, Lord. ingakhethi ke ngifuna umusa hayi inhlakelo Yes, Lord. Amen. wathumela indodana yakhe yona yodwa ukuba izofela izoni Amen. weza enyameni inyama yonakele wafuna ukuzoyilungisa Amen. wayibekela indlela efanele Yes, Lord. kukwena ukuthi uyathanda yini ukuza ukuhamba ngendlela kaNkulunkulu noma uthanda akekho uphoqiwe ngeke egcineni uzokwahlulelwa noma ngabe kuthiwa uyanyanyi noma ngabe kuthiwa uyacikeka egcineni uzokwahlulelwa uzoyisihogweni uma uthi awutholakala eBhayibhelini Lord Jesus. mase kuvula izincwadi uthi awutholakala encwadini seqalo Amen. thola ukuthi wena isiyasentenga isikalo sakho esihogweni Hallelujah. yini awufuni ukuzwa ubothi usile emehlweni akho mebekhuluma ngezwi uyacikeka uloJesu wabo olokho ekhuluma ngoJesu Yesu manje ngoba la usafuna ukuzibothi usile noma uJesu uhlakaniphile. Amen. Understand? Daniel 3:5 incwadi efunayo. Hallelujah. Hallelujah. Ezindaba usile manje okwesikhashana. Amen. Ithini incwadi lapha? Incwadi uDaniel isahluko sesihlanu. Verse 24. Asike sizwe ukuthi usiqalo sithini kwena. Amen. Yayisithunywa le ngcenye. Ufunde kahle ufunda ukuqonda nambithisise before uphimisele. Ungajawu ulifunde ungenawo ukuqonda. Yayisithunywa le ngcenye yesandla. Yayisithunywa le ngcenye yesandla yathi Ivela kuye. Ivela kuNkulunkulu. Walotshwa lo mbhalo. Wasekulotshwa lo mbhalo othini? Yilo umbhalo. Yilo umbhalo. Yebo.
Mene teke. Mene teke. Ufasini. Nansi incazelo. Yalento. Ithini incazelo? Mene. uNkulunkulu ubalile umbuso wakho. uNkulunkulu ubhekile indlela ophila ngayo emhlabeni. Uqedile. Seqedile. Tekile. Ulinganisiwe. Ulinganisiwe. Esilinganisweni. Kulinganiswa. Ufunyene ulula. Utholakele ungakho untenga. Ezindaba esithi ke isikalo sibekwe kanje. Uma kubekwa iqiniso kubekwa nawe. Ngabe wena uyabalansa yini iqiniso noma wena uyehla? Iqiniso liyaphakama. Ngoba iqiniso liphakama futhi isolo siyakusinda. Perez. Umbuso wakho wahlukene. Unikele kumamedi kwabanye abantu. Ezindaba nakhona kwahluleni kwakho uyothatha sokuthatha ukuphila kwakho lokufaka esihogweni. Umzimba wakho sowubonile ethuleni. Umbuso obusa ukuphila emhlabeni ukhonza uNkulunkulu noma ukhonza izithixo noma ukhonza amademoni noma ukhonza amabhluku umuntu wesifazane noma ukhonza ingubo umuntu wesilisa noma ukhonza amaroji nama makeup noma ukhonza izithixo noma ukhonza obhiya noma ukhonza ukukhuluma amanga noma ukhonza ubukwa uthanda udumo kakhulu uzibona ukuthi wena usaziwayo ungcono kuNkulunkulu ngeke uzumkhonza uNkulunkulu ufuna abantu baguqe kuwena abathandaze wena njengohlenga abantu bathandaza kuyena bathi uNkulunkulu wasekuphakameni akekho uNkulunkulu wasekuphakameni losimaziyo uNkulunkulu wasemazulwini munye kuphela uNkulunkulu lo nibiza ngokuthi wasekuphakameni uNkulunkulu wena amademoni nikhonza amademoni haleluya onenkinga futhi angangithinta nginenamba angitshela ukuthi uNkulunkulu mhlambe ukuphi eBhayibhelini ayikho inkolo yabantu bamnyama kuthiwa yonke into afone haleluya ngosuku uNkulunkulu ayakwahlulela ngalo okufihliweyo bonke okufihliweyo ngokwevangeli lami ukuthi abantu abathize bonke abantu bakaNkulunkulu ungazikhohlisi ungazidinge nje uzinike nje intokozo uzinike ithemba nokuzibhubhuzela ukutshela uthola uNkulunkulu wakho ungcono kunalo ngimkhonzayo munye uNkulunkulu kuphela uma ungamkhonzi uNkulunkulu nalentando yakhe kumele yenzeke eBhayibhelini uyesikogweni noNkulunkulu wakho ngicela ukulindile ngokwevangeli lami ngoKristu nina abazali enthanda ukubukisa ingane ninika ama video game ningasifundisa ubulungiswa nisifundise ngoNkulunkulu nokucula ingoma ezokukholwa nokufundisa ingane ngokulungiswa nisibukisa uSpider-Man nazo zonke lezi edlala ku TV nithumela ingane emademoni wonke lamagama opopayini babukisa ingane amademoni lezo zinto lezo izinto eziexist into exist ike sihogweni leyo nto lamagama aqhamuka noSathane ingane ziyohlushwa amademoni esihogweni ngenxa abazali abangenakho ukuqonda awunakuzilandulela wena muntu so uma ingane seyikhala esihogweni obikhalela wena ukuthi wena uzange uzinike imfundiso efanele siyakutshela thina ngoba sikhathalele understand cisha lento haleluya indaba zokuthi moya esontweni kufanele kube khona isikhathi ingane zifundiswe ukucula ukuze zicule phambi kwezikhuthalele ukuthi zime phambi kwekhwaya zicule zifundiswe indlela yokungcwele niye ukuthengela ingane amabhlukwe nama-ties nama-leggings neziketi ezincane ingane ezincane nifundise ukufele nifundise ingane ubomahohla nilokho niyishuthi into engayindaba haleluya nize nifundise ukukhulumisa abantu abadala ingane zikhuluma ukhohlakala sikhuluma indawo zama-boyfriend Lord Jesus ninabazali nje esihogweni niholela ingane esihogweni ngemsebenzi yenu yokukhohlakala ukuthi nithanda izwe kakhulu anifuni ukuzwa Lord Jesus lona nesindisiwe yapha lezi zinto zezo ko TikTok ko Instagram ko WhatsApp usibona ngama status anyanyisa ngoba yonke into ephambene nomgcwele akuyona ubulungiswa bese post izithombe zenu nifaka ama makeup nithi ngesontweni nigqoka amabhlukwe nama skinny jean neyinwele zokufakela amaqiqi nobucwebe ayikho uNkulunkulu ayifuni lonto le ngokuba uyazi ukuthi into oyelayo iyona le ukuthi uthathe izithombe uyokushuthi izithombe kuba ama fashion show esontweni haleluya inhliziyo haleluya nina niyamishisana nje ingakho yona yakhanukelana esontweni iyona lento leshiwoyo ukuthi niyaniyela ukuyokhonza uNkulunkulu niyozidumisa nini yayindebe haleluya mkhonza ngendebe ngenhliziyo nikude naye bright ongibe incwadi yezenzo esibili haleluya incwadi yezenzo isahluko sesibili incwadi izenzo isahluko sesibili verse 38 yes sir uPetru wayesethi phendukani nanto kumele senze uma sizimisele ukuphenduka size kuNkulunkulu izincwadi thini ethi uNkulunkulu sibizele ekuphendukeni phendukani
So phendukani. Yiloyo naloyo. Yilowo nalowo. Abhabhathiswe. Egameni likaJesu. Egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelela kwezono zethu. Ukuthethelela kwezono zethu. Khona niyakwamukeliswa. Siyobe sesinikwa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Isiphiwo sikamoya oyingcwele. Ngoba lesithembiso ngesenu nesabantwana benu esabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu uyakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Ngakho abalamukelayo izwi lakhe. Labo bamukelayo izwi babhabhathiswa. Kumele nabhabhathizwe njengabo bonke abantu abamukela ivangeli. Uma uzazi ukuthi uyisoli, awuzange uzubhabhathisa usufuna ukuphenduka. Kufanele uzisole eqala ukuthi uyisoli bese ke ungena emanzini ubhabhathiswe egameni likaJesu Kristu. Hallelujah. Bese uyahlala uyalinda isiphiwo sikamoya oyingcwele. Njengokuba umoya oyingcwele ethembisile. Uyena bese kunika umoya oyingcwele nezilimi uma ethanda njengokuba umoya oyingcwele ekunika ukuphimisela. Understand? So usuyothi ke mase ufuna ukuphendula noma usuphendukile so ufuna ukubhabhathiswa inamba ne-email sikhiyile la ku screen yobe sewusithinta uma unembuzo mayelana neBhayibheli noma kuba ufuna ukuchallenge into esiyishumayelayo usithinta usinike inonduzana email address usendele email noma usifonele ku WhatsApp noma inamba lesibhekile message usendele message noma unobufakazi noma unembuzo ephashene neBhayibheli yosithinta kukho konke sibonga umoya oyingcwele nomusa wakhe neqiniso lakhe kuyilona elisenza ukuba sikwazi ukuthola umusa kuye ukuba ngaphandle komusa ngabe sifana neSodoma neGomora. Manje laphakade sithi uNkulunkulu asigcine athinte inhliziyo zenu ivangeli lakhe lifike ngendlela efanele kuwe likukhombise ubunqunu bakho bese uyahamba uyakuyena uyozithoba uxolise bese agqokise ngomoya oyingcwele ukuze upheleliswe uvuleke lamehlo uye kube impumputhe uhola abafundisi bamanga ukuba bakuholela eweni nama emgodini bafuna ukufaka esihogweni ngenkanuko zabo. Sithi uNkulunkulu makube kunina ukuthula ngegama lakhe egameni likaJesu Kristu. uNkulunkulu agcine sicela lo mkhuleko. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, siyabonga Nkosi uJesu. Siyalibonga izwi lakho Nkosi. Labo Nkosi elibacasulayo, wena izwi lakho lithola ubufakazi kubona ukuthi uyanqonqoza Nkosi enhlizweni zabo. Uyabambulela Nkosi ukunakala kwenyama nokungcola kwenyama ngoba inyama ingcolile Nkosi. Imidlinzo nemicabango Nkosi ecatshwa ngabantu emhlabeni ingcolile. Kepha siyabonga moya ngcwele wena ungena ngaphakathi enhlizweni zabo bonke abantu uzihlolisise Nkosi uzihlanze laba abafunayo ukusindisa ubizile Nkosi yonke inyama yonke imphefumulo ukuthi ize kuphendukeni. Usihlanze Nkosi usiwashe sibe mhlophe ngaphezulu kweqhwa uhlanze sibe mhlophe Nkosi ngezwi lakho elinamandla. Moya ngcwele siyacela Nkosi ukuba intando yakho yenziwe empilweni zethu. Usinqobele Nkosi kuzo zonke imfundiso zomhlaba nezamadimoni ezilahlekisa ukuqonda kubo bonke abantu. Izwi lakho Nkosi lingene ngaphakathi enhlizweni zethu lithola indawo kumhlabathi ovundileyo. Intando yakho ize yenzeke. Siyayendlala inhliziyo zethu Nkosi, siyayinikela imphefumulo yethu esandleni sakho sobukhosi Nkosi uJesu ngoba wena uyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Ukuthi Nkosi la siduke khona uqhubeke njalo Nkosi usidale usifake intshisekelo enhlizweni zethu nasemphefumulweni yethu. Sigcine Nkosi ezwini lakho sivumele konke wena okushoyo ngezwi lakho ngoba izwi lakho liqinisile linamandla. Inkazimulo yakho Nkosi mayenzeke, intando yakho mayenziwe empilweni zethu sisemhlabeni njengasezulwini manje kuze kube phakade kuKristu Jesu yena yedwa inkosi nomsindisi empilweni zethu kuze kube phakade. Amen. Amen. Umusa wenkosi uJesu Kristu nothando lukaNkulunkulu nokuhlangana kukamoya ongcwele makube nani nonke. Amen. Amen. Amen.